bathi lana asisolve u2x squared plus 3 equals 75. Uma siqala lento esizofuna ukuyenza sizofuna ukuthi u2x squared lo noma ux squared wala ku2x squared sibe nawo wodwa eceleni elilodwa ebese siyaqhubeka ke. So sothi 2x squared plus 3 equals 75. Ngibhale nje futhi ethina sifuna ux squared kuphela ngithi sizoqala ngokuthi ke si minus u3 kumabili amacele. Sizosala no 2x squared ngala 2x squared equals 75 minus 3 75 707 372 equals 72 ebese ke sisino 2x squared eceleni elilodwa no 72 eceleni elilodwa. Uma sifuna ux squared sizo divide womabili amacele ngo2 divided by 2 ngala divided by 2 ngala. Ebese sisala no x squared nangempela equals 72 divided by 2 36. So x squared equals 36. Ebese ke sisuka lapho sithi njengoba sisino x squared equals 36 singathi x squared noma x equals plus minus square root ka 36. Positive or negative square root ka 36 equals x. Ebese sithi ke x equals positive or negative 6 ngoba 6 squared root 36 square root ka 36 u6. So x equals positive or negative 6. Nakhona mase substitute sizobona ukuthi iqiniso leli ngilishoyo. Unga substitute nawe khona uzobona. Asenze sibo 2 times 6 squared plus 3 equals 75. 6 squared 36 plus 2 times 2 36 times 2 36 times 2 72 plus 3 75. Yabona iqiniso siqedile ke. Yabona ukuthi ama quadratics ukuthi kulula ngempela ukwasolve sesiyakwazi manje.